Sikuleso sikhala sikhuluma khona ngokhethekile sikhuluma nawe ngodaba lwamaphupho pastor WeNingi igama uNkulunkulu makakulonde uNkulunkulu makubusise sibhekela izwi before singena kodaba lwamaphupho Proverbs 19 verse 20 ithi yes. Listen to advice and accept instruction, and in the end you'll be wise. Should la ngamanye amazwi uProverbs usile ukuthi ke uma ulalela mhlophe ama-advice wamukela mhlophe ke nama instructions egcineni uba ngohlakaniphile. Usho ukuthi ukuhlakanipha akuzi nje automatically but kuza ke ngokuthatha izeluleko, ngokuthatha ama-instructions osuke elethwa kuwena. May you be wise egcineni. uNkulunkulu akulonde. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa ukubukela ama video esiwafakayo la, ungakhohlwa futhi ukulike ke each and every video oyitholayo kulana kwi-channel yakho. Sibheka la iphupho lika Andile u-Enje impeleni Enje Mnguni uthi ke uphupha amanzi ebila ebhakede noma ke eketeleni eze achitheke. Kusho ukuthini? Please help. Amen. So into esizoyisho kafushane la ukuthi kuma uphupha ubona amanzi nje abilayo, lolu uphawu usuke lubika noma kuxwayisa ngeenkinga osuke mhlawumbe ubhekene nazo noma ke esuke ziza kepha mhlawumbe uzokwazi ke ukubhekana nazo. 2 uma uphupha ubona ke igedlela lamanzi abilayo, lolu phawu usuke selusho ukuthi mhlawumbe ulindelwe umsebenzi omkhulu futhi onzima, kepha ke ukusebenza kwakho mhlawumbe ngokusikhandla kuzokuphumelelisa maduzane. Asivale ngokuthi ke uma uphupha la ubona mhlawumbe igedlela libila kepha amanzi echitheka, lolu kusewuphawu usuke seluxwayisa ke ngana kwethu ukuthi ke kumele ukulindele ukuthi ke uzobhekana mhlawumbe nezindleko ezinkulu ungazelele noma kuzolahlekelwa kakhulu ngasohlangothini ke lezo imali ngenxa ke yendlela mhlawumbe uphatha ngayo imali yakho, noma ke ngendlela ophatha ngayo mhlawumbe inzuzo osuke uyenzile. Ngenzeka umuntu uzolahlekelwa inzuzo ebhizinisini, uzolahlekelwa inzuzo mhlawumbe kuloko kwenza ngendlela mhlawumbe owenza ngayo izinto zakho. uNkulunkulu makakulonde, uNkulunkulu ke kunikeze ukuhlakanipha. Siyabonga kakhulu. Subscribe uphinde ke ubuke wonke ama video akhona kwi-channel bese uyalike. May God bless you.